Ngiyabingelela emakhaya. Namhlanje babukeli lana samba novusi wakamabunda lana kungomayeza TV lapho asilandisa khona isithwalo sembuzi. Isithwalo sembuzi, isithwalo samathwasa lapho ogobela bafisa khona ukuba namathwasa. Ubona ukuthi isigodlo sithulile kodwa namathwasa mina ngithwasile kodwa kuhamba kancane endleleni yami. Asilandise ngokuthi isithwalo lesi kwenzakalani ngaso, bukuphi ubungozi baso, yibuphi ubuhle baso besithwalo. Singamamukela namanje uVusi Mabunda asichazisele abingelele emakhaya. Thokozani bogogo nomkhulu igama ngoVusi Mabunda. Umhlabe uMabunda omuhla kacala umuntu ubheka bonke bamcala igojana lamanzi uVusimuzi kangomayeza uVusimuzi uvusa imizi yamadoda. Namhlanje sovusa wakho umuzi. Ngiyabonga kakhulu salukazi ngokuthi nawe usilekelele noma usivakashele la kwangomayeza TV. Isithwalo esikhuluma ngaso isithwalo esamathwasa, isithwalo sembuzi. Isithwalo lesi kusho ukuthi sizothi isithwalo ngoba vele idlozi lakho lisuke lithulile angithi. So idlozi lakho malithulile lingenamsebenzi kodwa idlozi lahamba layokukhipha ukuthi wena mawuhambe uyothwasa idlozi masefika ekhaya lase liyathula idlozi kanti wena ufuna ukusebenza ngoba siyazi ukuthi esikhathini esiningi kunokuthi mhlambe umuntu athi mina ngifuna nje ukuthwasa ukuthi ngiphole la ngigula khona idlozi bese likwazi ukuthi lijabule bese ke mina ngichubekele phambili ngempilo yami ngingabe ngisazibheka lezi zinto lezi. Kodwa kukhona omunye othi naye uma sekakhona lapho ekuthwaseni athi cha mina ngifuna ukusebenza, ngifuna amathwasa nami ngifuna ukusebenza ngabantu. Kodwa manje uthola ukuthi labantu laba abafiki ukuthi bazothwasa la ekhaya, bazofunda la ekhaya empande noma abantu abezi bazohlola la ekhaya, bazothola insebenzo la ekhaya ngoba idlozi la ekhaya lithulile. So manje lesi sithwalo yisithwalo kahle esembuzi. Kusho ukuthi wena uthola imbuzi, imbuzi le iba inebala lakhona esingeke silisho la, bese kuba khona izinto kahle esizikhiphayo embuzini lapho wena gogo. Sizikhiphe lezi zinto lezo ngoba siyazi ukuthi imbuzi yiyo ekhulumisa idlozi. Yayizwa lento, imbuzi yiyo eyaphakamisa idlozi, imbuzi yiyo eyaphuzwa idlozi mhla wena uthwasile uliphuza uliphalaza. Azange uphuze esinye isilwane, inkomo, azange uphuze imvu, azange uphuze ingulube, waphuza igazi lani lembuzi. Manje ke nathi sosebenzisa yona lembuzi lena ukuthi cha man wena dlozi manje siyaphakamisa. Ingakho soyibiza ngesithwalo ngoba kahle sesithwesa ledlozi lakho amandla, asithwesi wena, sithwesa idlozi lakho amandla ngoba kunendawo la esihamba khona siyolithatha siyobeka lokho esisuke sikhiphe khona lokho sesikhiphe lokho esikhiphile embuzini. Uyayizwa lento, bese ke kukhona lapho siyobeka khona ekhaya. Then ke kuzoba into ke hamba iyobiza ke iyomemeza wona ke lawo mathwasa lawo nabantu abezazwa bazohlola ekhaya. Thokoza. Thokoza mkhulu. Ngiyakuzwa lapho nawuthi ke idlozi seliyenze njani ke seliye lathula. So manje sengithi ngilandise ke mkhulu ukuthi kahle ngoba sihambe sizwe kuthiwa hey mina ngathwasa ugobela wangivala azange ngisebenze kodwa ugobela wami uyasebenza yena uyaqhubeka. Kusho ukuthi mkhulu ake usilandise, kusho ukuthi kusuke kungasi ugobela usuka kuthiwa okuvalile, kusho ukuthi kusuke kulapha emsamo wakho ungalunganga noma kusuke kwenzakalana. Ngiyabonga gogo. Yazi esikhathini esiningi wena salukazi uma idlozi lisuke lithula
so ubuyile ekhaya, lokho kusuke kusho ukuthi kukhona izinto noma izimo ezikhona ekhaya lapho wena usubuyele khona, ngoba mawuthi ayibheka lento lena kunabogobela abasasebancane, kusho ukuthi ugobela usahlala ekhaya kubo. Lapha ekhaya uthola ukuthi kunomsindo, kuneyindaba eziningi, ngoba kuthiwa ukuthi naleso sikhwama leso naso siyalwelwa, yabona. So manje ke uzothola ukuthi mhlambe la ekhaya ke azange nihambe nolanda amadlozi, azange noma mhlambe umsamo lapha ekhaya awulunganga kahle, uyayizwa lento. So manje ke bese kube yinkinga ke le. Kwesinye isikhathi akubona ukuthi ugobela usuke akuvalile, kwesinye isikhathi uzothola ukuthi ugobela naye uhamba naye afake izinto zakhe laphayana ukuthi idlozi lakho malihlahlambe, idlozi lakho libe right uma nisadla amagobongo. Bese ke mase nifike ekhaya lezo zinto lezo azisekho ke, bese idlozi liyathula ngoba vele idlozi lakho lalithuliile kwaseceleni, ugobela walibooster. So manje ke ngoba ugobela walibooster laphinde labuya lathula futhi ke, nathi ke siyahamba siyolibooster ke ukuthi maliqhubeke liye phambili. Uma wena usafuna noma usafisa ukusebenza ukuthi idlozi lakho malisebenze liqhubekele phambili, nawo ukwazi ukuba namathwasa, ngoba angeke wamane wafunda impande nje wafunda wase uhlala nolwazi uhlale phansi, ngoba baningi abantu abadinga ulwazi lokuthi bangathwasisa kanjani, kodwa angeke wathola ulwazi lokuthi ungathwasisa kanjani ungathwasanga. Uthokoza mkhulu. Kusho ukuthi abogobela ngendlela nabo abafundiswe ngayo akusibona abantu bathi hayi wena bese siyagxeka ngoba vele idlozi lakho lithulile, bathi thina siza uyakwenzela kodwa angakutsheli, athi ngizomphakamisela ngendledlana thize yokuthi kuphakame ledlozi lisebenze, bese nalifika ekhaya bese liyathula. Manje mkhulu lesithwalo lesi umuntu athi hayi mina njengogogo mina nami ngiyafisa ukuthi mangibuyele emasisweni wami ngisebenze lokhu ngomsebenzi engiphiwe wona, ngabe lesithwalo siyingozi kangakanani emndenini wami ngingugobela, naku ngihlala nabantwana, ngihlala nomndeni, umama ubaba okanye ngiyindoda yekhaya, kunomfazi nabantwana, bukuphi ubungozi lapho na? Ubungozi wena gogo abukho. Lesi isithwalo esedlozi straight, ngoba mhla uliphuza uliphalaza akaze kube nobungozi, kodwa waphuza igazi lani lembuzi. So imbuzi waphinda wayisebenzisa mhla kuthiwa uyasukuma mawukhalela inkani into ezinjalo. So manje ke kusho ukuthi ke wena wawusebenzisa imbuzi, manje lembuzi lena nathi sisebenzisa yona, ingakho wena gogo singeke sithi sokuthwalisa ngemvu ngoba ukuze mhlawumbe idlozi lakho liphakame. Cha, asikuthwalisi ngemvu, sikuthwalisa ngembuzi, ngoba vele idlozi lakho lirecognize imbuzi, ngoba nathi le mithi esisebenzisayo sisebenzisa imithi ihambelana nani nedlozi lakho, uyayizwa. So manje kusho ukuthi lesi futhi sithwala ngeke sibe nobungozi ngoba siyosihlanganisa nedlozi lakho vele, ngoba idlozi lakho lizokuzwa kahle, lizokuzwa kahle uma wena sowukhuluma, kodwa ukhuluma kubeni kube kunalesihlalo nalomhlabelo oye wasenzela wenzela idlozi lakho wona. Ngiyabonga mkhulu. Manje la emsamo wami njengogobela, ingabe ihleze nasengicala lesithwalo lesi kukhona esinye kukhona esinye igandelo efanele ngabe mhlawumbe ngiyenzela lesithwalo sami kiso, noma ngibuyela kule gandelo leli engilisebenzisayo ukuze umsebenzi uvuka uqhubeke uye phambili. Sonke siyazi ukuthi gogo uma ubuya ekuthwaseni nanoma ngabe kuthiwa kunedlozi mhlambe ekhaya sahamba solanda abantu abadala, kodwa kunalana wena njengesangoma esesibuya ekuthwaseni la nawe uzothi uma uyothetha amacala noma uyokhulumisa idlozi lakho uzoya khona straight. So kuneganzelo lakho straight wena olenzayo, yayizwa lento. So uma lingekho siyakwenzela thina iganzelo ngendlela yakhona, sikwenzele iganzelo ngendlela yakhona, nanoma ngabe unalo iganzelo lakho thina siyofika silungise kahle leganzelo ngendlela yakhona, ngoba sesiyofuna ukuthi manje omunye umuntu ozothinta lapha yana athi uyakuvala bese ke ashayeke, ngoba khumbula ukuthi nawe uma uneganzelo lakho abanye abantu bangakwazi ukuthi benqamafe
defense ngoba yazi ukuthi nawe uma ukhala ukhalela laphaya. So manje siyahamba thina siyolungisa laphaya ukuthi cha wena uma ucala uthi uyathinta kuthinte kuzwakala, kodwa mase kuyothinta omunye umuntu la ngamele angathinte khona bese uyashayeka. So kusho ukuthi ngamanye amagama thina siyokwakhela iganzelo lakho uma wena ungenalo, ngoba vele kahle kahle ezinye zezinto ezobe zenza ukuthi wena ungangenelwa abantu abazohlola, ungangenelwa amathwasa, uyikho lokuthi neganzelo awunalo. Yayizwa uma kube iganzelo unalo kuthola ukuthi lingcolile, mangabe unalo iganzelo uthola ukuthi la ubeke khona iganzelo lakho kungcolile, akukho clean. Uyayizwa lento? Ngiyabona. Kunjalo. Manje mkhulu kunaleli lo msamo wami engiye ngaphuma nawo laphaya uma ngibuya ngibuye ngiphethe umthwalo wami kwagobela la ngiphuma khona laba nginikelelisa khona ukuthi namhlanje wegogo nawe usuyinyanga, ngaphuma nomntuntu wami, ngaphuma nezinto zami ezingaphakathi. So kulomsebenzi esuke manje sesiqalile manje, so ukukhuphula amandla wokusebenza. Nizophinde futhi nithinte lela gone lami nilungise ngendlela yenu, okanye ngoba kusuke nasekuthulile kusho kona ukuthi maybe negone leli selisuke selithulile or niyenzani. Thina asithinte, yabona igona lakho elakho nogobela wakho. Okay. Thina asithinti lapho, thina sifuna ukuthi wena, ngoba yabona enye into eyalahlekisa izangoma yile yamagone. Igone likhona libeke lapha, igone lakho usebenzisa ngendlela abatheni usebenzise ngayo, asingeni lapho thina ngoba asuthinti umntuntu wakho, umntuntu wakho umntuntu wakho, asuthinti. Thina nje into esoyithinte nje iganzelo lakho. Lapha iganzelweni thina kulathi nesihamba siyosebenza khona, ngoba vele nawe mhlazana kuthiwa uyophahlela amathwasa wakho, uzoya khona lapha ngeke uye phezulu kwegona. Yayizwa lento? Uzohamba uye straight lapha yana eganzelweni lakho uyophahlela amathwasa. So manje sifuna kona ukuthi mawuyophahlela ithwasa, uphahlela ithwasa khona lapha eganzelweni. Uyowacela amathwasa, uyocela umsebenzi, uyocela abantu ukuthi mabeze bazongena bazohlolwa, ngoba khumbula ukuthi gogo akukho lula ukuthi esikhathini samanje ithwasa livele lingene kuthiwa ngizothwasa. Amanye amathwasa esikhathini samanje ucala ngokuthi ulihlolele icala bese utshela ukuthi cha wena kumele uthwase, ngoba vele into eyenzakala gogo ngeke sifihle le. Yayizwa lento? So kunabantu vele mabezohlola bese bathola ukuthi banedlozi bese ke basale bangena la ekhaya. Abanye ke uthola ukuthi wena yabahlolela ukuthi wena unedlozi kumele ngabe liyathwasa liyagida, bese ke wena nivumelane konke ukuthi hayi shem siyabonga wena gogo yazi nami wazwangikhipha ehlathini nami bengizibuza ukuthi idlozi lami lifuna ngenze njani, manje hamba yakwamakhelwane ushiya wena la. Yayizwa lento? So lo muntu wegogo, lo muntu makasuka la ahamba yena aceda yena uphuma la kuwe, wena uyahamba eganzelweni. Uyayizwa lento? Wena uyahamba eganzelweni, makaphuma lana yena athi hayi ngiyabonga akubonga wena uyahamba eganzelweni. Mawufika eganzelweni kulana ke nawe uyohamba uyohlaba khona umkhosi, usho ukuthi cha manje ukhona umuntu la ngicela bo. Sasa uzombona sekabhongoza ngoba akufanelanga ukuthi azongibuza angidla amandla bese uyahamba uyakamakhelwane uzosekukhala igubhu lapha sekuthiwa manje siyahlehlisa idlozi la mahlala entabeni kanjani. Ekubeni umahlala entabeni le ndaba uyithole lapha ekhaya, ngoba nawe uyayifuna le nkomo yakhona le. Kusuke kwenze ile idlozi elithulile, liyaduka liyathula limbuka umntwana aphuma ngendlela ngesango, kodwa belize kuye. Uyayizwa lento? Ngoba manje uzothi masekahlolile sekayithole lento, sekayitholela indaba, then bese ke ahambeke bese wona uyahamba uyomcela lapha emakhosini wakho ukuthi hayi bo makhosi ngiyacela nabogogo nabomkhulu, ngiyacela nabozibani nokuthi nangu umntana manje uthi uphuma manje lana ngicela ukuthi aphinde abo. Hayi uyothi nje aselele ebusuku nje ayizwe lento ngathi yaloku yambiza nje lutho ekseni kuyothi wena mawuvuka uyovuswa abantu bathi hey nangu umuntu apha egate uyobe ashaya into zakhona lapha yana bese uyobiza abakubo ke chube kumsebenzi. Uyayizwa lento? Ngiyabonga. Futhi ke kungcono ngoba nalesithwalo asikho asibizi gogo, asibizi. Ngisazathi ngisazobuza ukuthi ngabe lesithwalo ngabe simbe eqolo kangakanani. No, sona
u-6,000 rand gogo isizathu sezothi mhlawumbe size sithi u-6,000 rand ukuthi kwalona kwasona lesangoma shem naso asinakho ukuthi singakhalela entweni ngoba kuyabheda yabona. So kodwa manje ngoba nawe ufuna ukuthi uphakame nathi ufuna ukuthi siphakamise, then basebenzisane ke senze le exchange. So wena kusho ukuthi into oyenzayo wena gogo uza nalo 6,000 lo, and then bese ke uze nembuzi, then bese ke siyakwazi ukuthi sithina sihlanganise lokho esikuhlanganisayo ke, then bese ke sikwenzele the way sikwenzela ngakona izinto zicala ziphambili. Kodwa ke manje gogo ngomunye umuntu uzobuza athi manje ithatha isikhathi singakanani ukuthi amathwasa angene. Lento le wena salukazi into zedlozi futhi mangathi yazibukisisa kahle azinako ukuthi ziyothatha isikhathi esingakanani, kungasheshsha kungenza njani. Sekuhluke kuwe ukuthi wena ukhuthazisa kanjani, ngoba wena uwemele uhambe wena uyophahla lapha yana usho ukuthi ngafa indlala bogogo nomkhulu nini lokho khona ngihamba ngaliphuza ngaliphalaza nini manje sengibuyile kodwa manje anguboni umehluko. Uyayizwa lento njalo uhamba uyokhala kuzogcina sekwenzekiswa. Anginako ukuncuma ukuthi echala ekhaya for 7 days, cha asinawo 7 days thina la ekhaya. Thina sinokuthi izinto zala ekhaya ziya ngokuthi wena ukhuthazisa kanjani nokuthi wena ukholelwa kanjani kule nto yenzile. Bese ke nawe uzobona ke ngoba manje ngithi abantu bazoloko bangena ukhona umunye uzothi hey gogo ngafa idlozi nani ngoba uyozwa ngomunye sekathi mina ngifuna umuntu ongangithi ukuthi hayi mina ngikhona ngoba idlozi phela lisebenzisa umuntu ngendlela ehlukile. Umuntu angavela azibuzele, omunye afika azidlulele, omunye afike ayenze njani yabona. Thola ukuthi ke bese leso sikhathi ke nawe uyazitholela wona lawo mathwasa lawo. Manje mkhulu ngiyakuzwa kukhona lo othi mina yazi ngayenza ngaze ngayeka phansi ngayeka konke. So loyo muntu nisi bese nimcala nimiyenza njani ngoba usuke vele nje bese kadubile nje ayeke konke ngomsebenzi wakhe wabaphansi bese athi nase kabona umkhulu athi yazi ngiyayizwa lento nami senginalento yokuthi intshasakalo ukuthi mangithathe ikhwama zami ngicale phansi. Manje lapho kunomehluko wena gogo ngoba lo mehluko ufika lapha yana ekuthenini kokucala ngalahla phansi. So lapho sekuyofuneka imbuzi straight yokuthi ubuye ucale phansi uthathe umsebenzi ugeze lezi ayikhwama leziyana ngoba uthola ukuthi umunye umuntu wena gogo wathi mayelahla phansi wangena ubusindiswa nobuzalwane wase uyahamba uyolahla emfuleni ikhwama mathambo uyolahla emfuleni inkosi yami abuye futhi onomashise ngoba manje inkonzo emashilo bathi shisa wena yonke lento idemoni yayibona. So manje seliyakushaya ke idemoni, so uyabuya ke manje lenhlupheko seyingenile manje ekhaya manje solala na inhlupheko. So manje ke thina ke bese siyafika mase sifika ke thina ke lapho gogo uma kunjalo ke sizodingisa yona imbuzi yokuthi sicale sigeze lezo ikhwama zakho. Kusho ukuthi lapho kumehluko sekuzohluka ke wena gogo ngoba lapho ke angeke kusaba yilo 6,000 shothi sekuzofuneka imbuzi ezo2 bese ke A1 inomsebenzi wayo, A1 nomsebenzi wayo, bese ke no 6,000 rand, bese ke le enye ke futhi hayi leyo ke nayo khona inonkomo yakho ngoba sesenza umunye umsebenzi phela esingawuzelanga la ekhaya. Siyabonga Thokoza gogo. Hayi siyabonga ukuhlanganyela nawe namhlanje. Ngiyacabanga ukuthi khona abazofunda kule nkulumo ebusoyichazile omkhulu, and then bashone khona uma ngabe idlozi selikushela kushaya la kushisa inyawo selivuvukisa inyawo selikwenze konke. Omunye uthi hayi mina ngafa indlala la ekhaya soko ledlozi lathula angisazi mina nangumkhulu uMabunda uzokusiza ukuthi nawe khulumise ledlozi bese uyaliphakamisa ngendlela efanele. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Ningakhohlwa ukusubscribe kwala ngoma eza TV, subscribe ni like ni commenteni ni phone ni sizobona nesigodlela. Amen.